Emakhosini siyakhuleka, siyaphaphatha, shaya isandla phezu kwesinye siyathobeka. Ngiyingane yamakhehla ozalo likadonga likamavuzo, ngiyingane kantshosho. Bengisacela ukuthi sikhulume ngokuhlola. Ngicela ukuthi sikhulume ngokuhlola. Kuyini ukuhlola? Uhlola makunjani? Yini eyenza ukuthi abantu bayohlola? Sekwenze njani? Uma abantu bayohlola namhlanje sacela ukuthi sikhulume ngokuhlola. Lalela-ke ngaphambi kokuthi uphume uyohlola. Okokuqala lokho okumele ukwazi ukuthi ngaphambi kokuthi uphume uyohlolwa, uhambo lokuyohlolwa kalithathelwa phezulu. Uma uyohlola uqale uphahle kuqala. Uhlala uqala uphahle kuqala usho ukuthi bogogo nomkhulu, ngiyathoka bogogo nomkhulu, ngishaya isandla phezu kwesinge, ngibiza zonke iy'ngelozi ey'hlambulukile ukuba akayihlangele nami kule ndawo. Namhlanje ngiyaphakama ngizobika ukuba ngizohamba ngikaMkhoshabalala ngiyozwa ngempilo yami ngenxa yale izathu nalo izathu. Usuyabala kubonzima noma izathu ezenza ukuthi uphakama manibhukula uhambe uyozwa ngempilo yakho ukuze uzothola impendulo zale nkinga osukubhekene nazo. Kawusukuma uyohlola ngenxa yokuthi nje yazi ngifuna ukuyohlola, ngifuna nje ukuyozwa ngempilo yami kade ngagcina. Hayibo, cha. Yekani ukusukuma niyohlola ingekho into ekuphushayo. Ungekho umzima obhekene nabo obenza ukuthi sukuma uyithintithe amazeze uhambe uyozwa ukuze uzothola impendulo zokubhekana nale ngqinamba obhekene nayo noma zale nkinga obhekene nayo bese uyasukuma uyohlola. Uma uyohlola umali nje uvele usukume, uvele nje mhlawumbe ngivuka namhlanje ngidecide ukuthi ngiyohlola bese ngiyohlola. Cha, indaba yokuhlola ijulile ngenxa yokuthi wena usuke uthemba usuke uthatha amathemba akho omsamo wakho uyowunikeza lowo muntu osuke uyohlola kuwo. Yikho kumele uphahle ukuze mawuphakama ungaphakami wedwa, uphakame nazo zonke iy'dalwa zakini ezifuna ukuthi kube khona ushintsho, eseyifuna ukuthi kube khona ukukhanya, eseyithembele ngawe, zithembele kuwe ukuthi mawuphakama sizosizakala. Uma uphakama uzozwa bese ayenza bese kuba khona ukuguquka emndenini. Kamane usuke nje for umnandi uhambe uyohlola. Uyilethela nje iy'nkinga ey'ningi, uyilethela nje utakatila olunzima kabi uma usuke uyohlola. Ngenxa yokuthi uma usuhambile wayohlolwa wafike wathola ukuthi inkinga ikuphi, abadala balindele ukuthi uyilungise leyo nkinga leyo. Uma wena usuke nje wayohlolela ubumnandi benhliziyo ukuthi kade wagcina ngifuna ukuzwa ukuthi kusahamba kahle yini empilweni yami, noma ngizwile ukuthi uMkhoshabalala usephothulile athi ngiyozwa amandla akho ukuthi ngempela ngabe umphuphe noma kusumphuphe. Kakusizona izathu lezi singakwenza ukuthi usukume uyohlola. Ukuhlola uyimfihlo enzima kakhulu ukuhlola. Ngiyayizwa lonto le? Awumane nje uphakame. Lalela-ke asike sithi ususukile-ke wadecide ukuthi uyohlolela ubumnandi benhliziyo. Uyafika lona mase yabona khona le y'dalwa lezi ukuthi ukuze kuthiwa bazithutha. Cause i-reasoning yabo kayifani neyethu. Indlela abarizina ngayo kayifani neyethu. Usukuma uyohlola mase kuba khona lesidalwa sithi hawu, uyambona uShabalala ngathi uyaphakama, hayi ngathi intombazane iyasebenza. Hayi nami ngathi akangilungisela. Yabo mangase ngihlale kuye uzokwazi ukungilungisela iy'nkinga zami, amacala engawashiya emumva ngizowalungiselwa kuye. Yayizwa lento le? Amacala ami wonke athi ngiwathwese emahlombe akhe. Hayi angithi usethembele ukuthi wena uzosukuma uzomlungisela iy'nkinga zakhe. Hayi awusasukumi, avele avale zonke iy'nto zakho. Usabathe uyapaqquza kungalungi lutho. Uzitshela ukuthi uyemumva noma ungazazi noma uyemumva noma uyaphambili. Uthi uyabamba yonke into oyibambayo iphelele emoyeni kwamali leyo awuyazi nokuthi ishonaphi. Yabona sesimo sokuthi wazi ukuthi yazini bengine 1000 kodwa ulibheka 1000 ngasekho.
uthi uyabheka izinto ozenzile nge-1000 awuyiboni ayikho into etheni oyenze ngemali ngenxa yokuthi uyahamba ulandelela into engamele ngabe uyayilandelela uyolanda ukuhlupheka kuyihlelele mase uyakulanda uzokuletha la ekhaya uzohluphekisa izizukulwane nezizukulwane ngenxa yokuthi awuhlaliseki bantwana bakamoya bantwana bamvele nqangi uma kukuthi konke empilweni yakho kuhamba kahle akawubona ubunzima azikho ingqinamba usabhekene nazo ungayi ukuyohlola hlala phansi hlala phansi hlola ngoba ngempela kukhona isidingo kukhona umzimo usabathe ngiyayidinga impendulo kodwa ngazi ukuthi ngizophuma ngibekephi ngizothatha ini ngihlanganise nani hamba kuyohlola lapho sikhona isidingo ungamani uhlolela into ongayazi Phakamaya yohlola thazi ngifuna ukuyohlola ngenxa ukuthi izinto zami ngayilungi bengisebenza ngavele ngaxoshwa emsebenzini kangazi ukuthi ngixoshweleni kwesinye isikhathi uyazi ukuthi wena waphushukelwa isizwe uyazi ukuthi mhlambe wasikhipha lesizwe noma saphuma lo ngane leyo uzange uyilungisele into zayo kawuzange uyihlambulule ingcolile vele lobo bomnyama kuzokulandela kayikho into ezokhanya uma wazi ukuthi wena walahlekelwa umntwana wangamhlambulula wangasihlambulula wena wangasigeza wahlala wanethezeka ayikho into ezokulungela kwesikhathi siyaphakama siyohlola kodwa inkinga sibe siyazi ukuthi azi lo mzimba embhekene nabo azingenzeka ukuthi ubani ilinga lomntwana owachitheka noma iningane engayikhipha kwesinye isikhathi kwasamele uhlale phansi before uyohlola uyibuze qala ubuze imibuzo ukuthi ingabe lesimo lesi singenziwa yini ingabe lo mzimba embhekene nabo kungaba yisiphi isizathu ngaphambi kokuthi uyohlola uma usufika kithi sesithaza izinto zakho zibheda nje ingoba khona umntwana owaphuphuma ongazange uzumhlambululo ongazange umlungisele bese uthi hey ziyafana lezi ngoma zonke sengaze ngisuka ilanga elingaka nalo labathandazi ngisuka ilanga ibanga elingaka ngizozwa ngempilo yami uzongitshela nje into engiyaziyo lalela insizwa akazivumi insizwe eziningi ukuphakamisa isibongo sikamama Zivele zeyi mina ngisibi noma kaShabalala mina ngakhanyile mina ngisoka kaShabalala bese izinto zakhe endleleni ihamba ibheda ngizazazi ngangothola umsebenzi yonke into engiyibambayo nje iphelele emoyeni kayikho into engilungelayo ikahle ngangazi ukuthi inkingi inkuphi hayibo angithi wena uyazazi ukuthi umlandlwana angithi wena uyazazi ukuthi uyingane yomalume uyazi ukuthi uma wakho kazange azapheleliswe kuyise bakho uyazi ukuthi isibongo kumele usiphakamise phezulu kwesimo sempilo yakho isibongo sikama wakho nesibongo sikagogo wakho ukuze izinto zakho zizolunga edlozini kakutshelekiswana welikamoya kalitshelekiswana umzali mengapheleliswana yazi ukuthi wena ungumlanjwana uyingane yomalume uphila kwakho kukomalume Ngiyethobeka abantwana besithunya ngiyethobeka abantwana bomoya ngishaya isandla phezulu kwesinye please like and subscribe don't forget to comment or let's engage sacela ukuthi sikhule kuleli page ngokwamoya imini ingane yamakhehla ozalo kaDongani kaMavuso ngingane kaNtshosho Camakho